Mawafethu ngiyanamukela kwiNyakatho no-TV. Umqali bale channel zicofoza ibhathini elibhalwe subscribe uzoma ngokuqala ukuthola izindaba kuyo le channel. Bafethu izindaba zanamhlanje zishubile, ziqinile, zinesigqi, zishube kakhulu bafethu. Sekutholakala ukuthi Ikhuzani energy drink iyi-fake bafethu. Ngenxa yokuthi sithola ividiyo lapha ku-TikTok beyivezela bona bexebula iphepha lekhuzani energy drink. Ngizoyidedela ividiyo khona maduza ngoba sazi ukuthi ukhuba ukhiphe ikhuzani and khuba energy drink kulonyaka etrenda kakhulu kulezi insuku, ethengwa ubuthaphuthaphu ey'tolo ney'tolo. Manje sekutholakala ukuthi Ikhuzani energy drink kanye nekhuba iyakwazi ukuxebuka iphepha. Ningayibuka ngelinye iside ukuthi kuthiwa iyi-fake. Kahle hle bafowethu, uma sesithatha ukubheka ngampela kuyenzeka nakhona ukuthi wonke ama-energy drink ahlukahlukene exebuka amaphepha. Nayi ne-Coca-Cola siyayithola nayo ixebuka iphepha lapha esigubhini. Akusho ukuthi ngoba i-Coca-Cola ixebuka iphepha lapha esigubhini iyi-fake. Ayiyona i-fake, indlela abantu abakhulume ngayo bathi i-fake. Ake ngiyidedele ividiyo niyibone. Ngicela ungakhohlwa ukusubscribe and like. Ngiyabonga. Indaba lenza into eqondile. Ethi ikopi elana kudala le-recycling idabula iphepha lifaka bukani bese Ikhuzani energy drink nayo ikhuzani yona into lephuzayo ile nali ngiphala phansi wathola phansi maningi lapha phansi ufake iphepha nje kuphela lapha uthi i-booster wayifama i-booster le ikhishwe iphepha nje kwa-add iphepha khohlisekani ya sokuphuza udoti